Balaleli bomsakazo iACRFM, umsakazo iACRFM unontokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi Unondaba. Yethamelani nasi isiqephu sesibili. Hey madoda, le ndaba okungezwani komkhulu hayi ngiphathi kahle sidalo. Futhi thina singene kulezi ndaba zabo. Kuzomele ke ngihlale phansi ngihlanganise noMaqhawe umfo kaNondaba kanye noshiya abantu ukuze ngizozibekela indawo enhle kulezi insizwa zangakithi ngoba ayi kunzima. Wena uZiga dadewethu. Kunohambo engizawuvuka ngiluthathe ukusa nje kwakusasa. Hawu, uzohamba khona kusasa mntakama. Ehhe. Oh, wenze kahle washeshe washo khona ngizokwazi ukulungisela umphako. Impela ngabe ungincedile, ngabe ungincedile dadewethu. Uqaphele phela mntakama, uyazi nawe izwe selilibi. Nansi nemifula edla indwane. Ikhona nosuyibonile phela mntakama. Suka lapha. Hawu, zisho njalo izinsizwa sezike zahamba zafinyelela khona zathi kuhle kuleli lizwe. Sengithi ake ngiyophosa amehlo nami. Mhlawumbe ucela uthuka usuyishayise endukwini nje. Hawu. Ehhe. Hamba ke mntakama usilandele umalokazana wakwethu. Sesikhathele phela nathi ukunigayela umcaba. Ehhe. Cha kulungile dadewethu. Make ngihambe ke ngiyolungisa nami. Ehhe. Cha kulungile mntakama. Yebo. Ibiyozilungiselela nawe nami ngizosala ngapha ngibe ngikulungiselela umphako. Kulungile ke. Ehhe. Hey, wesiqhingi mfowethu. Na phela lapha ngizwe izindaba ezithi ngithe mina ngilibangise ngapha kwelasemvunyane. Nina nosobantu lapha nasale nadikadika impela ingwe bafana ba. Hayi kanti lutho mntaka baba. Ilezi insizwa ezimbili phela. Hey. Umaqhawe noshiya abantu. Hayi khona, hayi khona. Sike sesiyidikadika-ke nathi-ke sebeyibeke lapha ngoba phela bebefuna isikhumba sayo. Khona impela lezi insizwa hayi khona, hayi khona. Singamaqhawe. Nathi phela usuchoma nje uphaphile gwalagwala uzothi singamaqhawe. Siyothini phela ibisithule kodwa yizona eziyidikadikile impela zayibamba kwathula impela umoya. Hey aningene madoda niwuthathaphi umuntu ongaka? Dikadika ingwe. Nyanga iphi lena ihamba Hayi uyisoza khona, madoda. hayi khona. Hayi bafana, hayi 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 hayi. hayi. Bafana nizinsizwa. Nayiqeda impela ingwe bafana isebathi iyagadla lutho lutho. Nibabili nje kuphela. Hey madoda khubalulini leleni nisebenzayo. Uyakubala insizwa ngisho. Awuqaphelisise kahle lapha ya. Ha? Akukho okubonayo lapha ya ukuzithunzana. Hawu. Kahle siqingi mfowethu. Kukhona okusasithunzana kulapha ya. Ngathi khona ukusithela ngale. Asiphuthume, Uyaciba. asiphuthume. Ake siyobheka, ake siyobheka, ake siyobheka. Sinanele khona. Ungonakali nje. Ngalesikhathi hayi, akwazi. Akwazi. Sinanele khona. Hey, Hayi. hey, hey lo mthakashana. Ubambe kubani? Ubambe. Ubambile. Ubambe. Malutsho, Ufuna la, ubambe Nakho. Ngalesikhathi Hawu, ufuna la. hawu, dadewethu kababa. Ubani wena? Hawu, Malutsho. Waza. Malutsho insizwa zakwethu. Ufuna lapho. Malutsho ngizochaza. Ngalesikhathi. Ngixolelani ningangibulali. Ubani wena? Ngizochaza Malutsho. Malutsho insizwa zakwethu. Ngalesikhathi Ndabezitha wena wangasenhla. Maqhawe, maqhawe kwenze njani ngalesi sikhathi? Wangenisa upaphatheka lapha elawini lami. Lapha ngaphandle Ndabezitha kukhona uSiqhingi kanye noKhubalo. Kunomlisa abamphethe bathi bambhudukeze ehamba lapha emagcekeni akho Ndabezitha. Sibenze njani? Basondeze, basondeze. Ngimbone lo mlisa. Ndabezitha. Cabanga ukuthi kuyadlalwa la. Sondelani madoda. Ndabezitha, wena wangasendla. Ya madoda, Yobe ukuphazamisa usaphumule. Thathaphi leli qopheyane lomlisa? Sithe asingalali noma singazithatheli thina umthetho ngezandla. Kepha masiphuthume size enkosini sizobika ukuba nakhu sesibhadame lomlisa esingamazi lapha emagcekeni abo. Luthi lifunani? Isikhathi sokuphumula lesi. Ndabezitha, Thatheni nimgcine egumbini lokugcina abagangile. wena wangasendla. Sizombona ngezikhathi zasekuseni. Sizokwenza njalo Ndabezitha, wena wangasendla. Kulungile. Maqhawe, maqhawe mfowethu. Ngimele. Hawu, Nozika dadewethu. Hawu. Usuhamba njalo. Bese ngilibele sengihamba. Ngithi angiphuthume ngilethele nanku umphako. Hawu ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga dadewethu. Ukwazi phela ukubuyisa amandla endleleni. Kukude kwelasemvuzini mntakama. Sengihamba impela. Uhambe kahle mntakama, uqaphele njalo. Nemifula igcwele ukhumbule. Impela dadewethu, impela. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyaqaphelisisa. Kanti nezitha ziningi. Impela dadewethu, Uqaphelisise impela. mntakama. Uhambe kahle ngiyobona ngawe usubuya. Ngiyabonga dadewethu, kwande nakuwe. Siyasibamba ke esanamuhla yethamelani esilandelayo ngokuzayo.